Sanibona bafethu uvane lo. So abantu abaningi bayibuza ukuthi what is the update regarding i-CAF Champions League? Khumbulani i-CAF Champions League iyaqala ngomhla 21 October. Njengoba nje iqala ngomhla 21 October, kuleli sonto nje esiza kulona, singabona izindaba eziningi. Izindaba eziningi. Khumbulani Orlando Pirates behind the scenes are really pushing this thing yokuthi iLimpopo FC idlale kwi-CAF Champions League. Kunecala eliphendayo. iLimpopo iyoqala igame against iMamelodi Sundowns. Bawudlala le eLoftus. That is their first match. Uma iOrlando Pirates ingasilwini icala iyodlala neMamelodi Sundowns. Izoba kwi-same group as iMamelodi Sundowns, iAl Hilal neMC Alger. MC Alger was one of the teams Orlando Pirates yayishaya last season. Awu-2 amacala azoqulwa. Icala lika coach lokuthi ucoach we-suspended with under 20 we-national team yaseCongo. Yabo. And kwangamele ucoach abesebhentshini. Ngizwile nje indaba za Victor Hlungwane we-SABC yabo ekhuluma ethi Orlando Pirates ayinalo icala eliphathekayo. Orlando Pirates ayinalo icala eliphathekayo. Bafethu, we must wait for uCAF. Indaba engizwile kuthiwa le judgment le ezokwenziwa izoshintsha the whole trajectory of iCAF. Izoshintsha indlela izinto ezenziwa ngakhona kwiCAF because ama-team amaningi it looks like abawulandeli umthetho. Yabo. Izinto eziningi la kwiCAF azilandelwa. Akufani njengase-Europe le ko-UEFA. There are many things ezenzakalayo. I-UEFA i-advanced then ibhola lase-Africa. Yabo, umthetho la e-Africa ulandelwa kakhulu. Abadlali abamile la emva kwami uRamos Khashala, umdlalo osasana kusayinwa iLimpopo. uRamos Khashala bafethu ungomunye wabadlali abasayiniwe basubmithwa kulento basubmithwa late. Yabo. Omunye umdlali ubani na? uHenock Molia. Labadlali labo bo2 basolwa ngokuthi ba-register improperly. Ba-register nje ngomthetho kwiCAF. Ukuregister kwabo kuzodala ukuthi iLimpopo ithole isijeziso esingekho mnandi based on leli cala leli. When wangitshela ngokwakho, how do you feel? But look at the case. Sekuconfirmiwe vele ukuthi icala liya-investigate. Njengoba sekuconfirmiwe ukuthi icala liya-investigate, akumele abantu abaningi bayithathe le ndaba le bayiridicule engakuthi indaba engekho serious. It is a serious matter. It is a matter that we should take serious as fans. Maybe singakwazi ukuthi nathi sifunde imithetho besingayazi. To be honest, I didn't know ukuthi kukhona imithetho kanje. Yabo. Africa phela izinto ayijwayele ukuthi zenziwe ngomthetho kanje. Ayijwayele ukuthi izinto zilandelelwe kanje. Mase sibona amacala kanje, ngempela siyafunda nathi kancane kancane. Ithi iLimpopo yona ayikakatholi inotice eqhamuka kwiCAF. Ayayitholi nje inotice eqhamuka kwiCAF, so bona bazoqhubeka nohlelo. Bazoqhubeka nje nohlelo le-Champions League belungisela i-Champions League because imatch yabelandelayo bayodlala neMamelodi Sundowns. So bazobe ready kakhulu ukuthi babhekane neSundowns. And to be honest, mina ngokwami I think icala iOrlando Pirates li-strong kakhulu kwi-side labadlali. I think abadlali bona kungenza ngempela bajeze kakhulu. Ngenza ngempela bajeze because ukukhumbula phela icala lakhe uTebogo Mokoena. Icala lakho uTebogo Mokoena ngempela ilona elenza lezi zinto lezi zithi uqina. Ngiyalibona lela coach. I don't think lela coach lingasinikeza something. But leli labadlali labo abo2 ade ngibabala ilona elingadala iOrlando Pirates ukuthi iyongena kwiChampions League. But ke we must wait for the judgment because kunomshini abawubiza ngeTMS. Lo mshini abawubiza ngeTMS ubona ozoshintsha izinto kuleli icala. iTMS ke bafethu, iTMS ibizwa ngani na? Ibizwa nge-transfer matching system. Mengayazi ke transfer matching system, ngahamba ngiyi-research leyo mpahla leyo. Leyo mpahla leyo i-tracker i-registration yomdlali. Each and every player iya-tracker lapha. Ukuthi lo mdlali lo ngabu-registrwe ngokomthetho noma ngaba ka-registrwanga yini kahle. Yabo. So iTMS ibaluleke kakhulu kuleli cala. Kuzovezwa ama-records eTMS. Ama-records eTMS iwona azokhipha umbiko ukuthi kahle kahle leli cala kumele liye ngakuphi. Leli cala kumele liye ngakuphi. If labadlali laba bakwazi ukuthi babhaliswe ngama-documents angekho right, iTMS lokho izokhipha. Masikhiphile ke lokho kuzokwenza leli cala libe sobala ba. And iOrlando Pirates uma ingase ingaliwindi lelo cala ngeke kube mnandi. Yabo, because iTMS it is like i-transparent. I-transparent iyona ezokhiphela izinto. So icala manje lilele kule mshini lo okwaziyo ukusikhiphela ama-details esiwadingayo. Ngoba
if lo mshini ukhipha ukuthi abadlali ba-register ngama-documents angekho right noma ba-register ngale kwe-deadline, iLimpopo izoface ama-sanctions, iface ama-fines, iface izinto ey'ningi, yabo, ey'ningi, and Orlando Pirates ungayibona isibuyela, but-ke we don't know. Kodwa ngeke kuzwile kuthiwa i-Orlando Pirates uma ingasiyilwine leli cala leli, kungenzeka ukuthi Orlando Pirates ibuye, kodwa ama-groups azoreshaflishwa. Ama-groups azoreshaflishwa. But-ke wena ungangitshela ngokwakho, how do you feel? Mina ngokwami, I think Orlando Pirates have a big case here. They have a big case. And le case le, angimele siyithathe serious. Wena ungangitshela, how do you feel about the case? But for me, I think we might win this one. We might win this one. TMS is the only thing ephethe ama-answers right now. I-case ya-coach, I don't think coach kumele siyithathe serious because it was under 20 competition. Leya under 20 competition ayikwazi ukuthi izongena kwi-CAF. But about these two players, were they registered? Ngabe labadlali laba be-registered kahle yini noma cha? Asazi. You tell me.